Ukuthanda kwami akubanga neze iphuza mntwana womuntu. Eqinisweni nakweyami impilo isufana nesibusiso. Abakwethu banesikhwele basakusothando leli kepiliso. Ngawe sengiyakhola ngempela isola kuwela umfulu ugcwele. Ukuthanda kwami ngifisa ukukuthanda ngokweqiniso la kunamaphutha khona uzungangiqaphela amanga ngoba amanga ayaliqeda uthando. Olwethu uthando kuzobe lokuqala isoqala ngeqiniso ngoba ngeqiniso singalikhandle leqiniso. Ukuthanda kwami ngeke kuphelele lapha emhlabeni kepha nasezulwini kuzoqhubeka noma lo mthwalo usungisinda akusenani sengibekezele.